Umengameli we-ANC umnomzana uCyril Ramaphosa uqale umkhankaso wakhe ngokuhambela ke amathuna alabo ababelwela ke inkululeko uMoses Mabhida kanye noJohn Makhathini. uRamaphosa unxuse ukuthi kube nobumbano ngaphakathi ke eqenjini. Izakhamuzi ke zikhonondeke ngezinga eliphezulu lobelelesi ukungabi khona kwamathuba omsebenzi kanye nokungalethwa kwezidingo zomphakathi ngendlela efanele. Uthongo asisabazi kuqashwe amaphoyisa siwabone ehamba ngezinyawo ubusuku nemini. Asisakwazi nokulala ebusuku thina sabantu besifazane. Sengingenele ngisho nabantu besifazane abangena endlini. Asazi ukuthi kwenze njani emhlabeni. Umengameli weqembu umnomzane uRamaphosa ke ubekhuluma ke nalamavolontiya abegcwele kuleli hholo lomphakathi. Uvumile ke ukuthi lelizwe likhungethwe izinkinga eziningi. Njengama-branch e-ANC we must make sure ukuthi kuba ne-service delivery. Njengama-branch e-ANC we must make sure ukuthi i-corruption iyayehla ize iphele. Ngoba the more imali inyamalala, the more abantu bangasisupport. Enye into ukulwa ngaphakathi kwethu silwela ikhundla naleyo nto efanele ukuthi uRamaphosa ke uqinisekisile zakhamuzi ukuthi uhulumeni we-ANC uzoyisukumela ke lezo zinto abakhononda ngazo. Uphinde waqinisekisa ke ukuthi udaba lokucishwa konga kukagesi luzokuxazululwa maduze. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemgungundlovu.